Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje besizochaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma ukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda, but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwi-link kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini, ngoba njalo siyachaza. Wena-ke comment ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi, ukuthi mina ngicela inamba ya-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo buzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Khona ubhalile la wathi, mina ngiphuphe isthandwa sami, umuntu engithandana naye, ehamba nqunu. Ingabe lokho kusho ukuthini? Lelo phupho alikho lihle neze. Kusuke ukuthi-ke lowo muntu usuke ezophoxeka, noma ngabe uwena ozophoxeka. Libika nje ukudumala okuthile. Yebo, umuntu wakhe ehamba nqunu, lisuke libika ukudumala okuthile, or ukudumala kwakho noma ukudumala kwakhe, khona nje kuzoniphoxa. Kunehlihle ihlathi. Siyabonga, uhlale kahle.